Uyabona mawukhulele eKasi, bonga uma una 30 sophumile kini unendawo ethi wena either kusemchashweni wakho noma kukakho. Uyabona bese umdala uhlala kini kuba nezinto obonayo nje ukuthi lezi isimo esinzima. Uthola ukuthi bawu4 kulelo khaya. Ngiloyo udonsela kwesakhe, i-firstborn umfana. Labancane abeza emva kwe-firstborn basebenza kuma-retail store nabo badala bahlala lapha ekhaya. Yiloyo udonsela kwesakhe. Laba abeza emva kwe-firstborn sebanabantwana babakhulisela la ekhaya. Naye i-firstborn la ekhaya. Laba sebenza ku-retail lamantombazane afaka amandla ukuthi liphakame ikhaya, afaka i-effort. Uyabona lokuthi ayasave imali as much as angaholi kahle kodwa sofaka ema-tiles. Mama kumele sishintshe lana sifake i-roof e-right, sikhiphe lamasenke. Omunye uyabona sokhiphela amafastera amhlobo mdala sofaka i-aluminium. Lona oyi-firstborn usebenza ama-piece job kodwa wazisa utshwala, ngeke kube nguye nje othi ake ngakho stop nonsense kuphume leyo drug lo. Into ayaziyo bese adakiwe ubuya azovula ibhodo elipheke isishibo afake isandla aphume necatha lenyama kuthiwa hayi kahle bhuti Sipho wenzani. Ubhuti Sipho akusekhaya la, ngimdala mina lana kusekhaya ngeke ningitshele lutho. Nabo ke bantwana, hawu mama kwenzakalani mama, Thula hamba ekamereni. Sipho wena la khaya uyasihlukumela ngeke ningitshele lutho sekunomsindo. Hey, bonga uma ngikutshela ukuthi kulabo abasebenza e-retail abakhona ukuthi basize la ekhaya nabo, hayi ukuthi nje yonke into ismooth i-right. Kwesinye isikhathi banokubuya nabo KFC bo Streetwise 3. Ushona naye ekamereni uzobona ngengane yakhe nje seyiphuma ekamereni necatha. Uma lapho isimo sibi, ibhodo alikho phezu kwesitofu, kuyabuzwana kuzodliwana. Hayi uzabona umntwana woyi-1 kulaba asebenzayo aphuma necatha lenyama noma aphuma nethambo ekamereni. Naye phela umntwana akazi, utsheliwe ukuthi udle mawuceda uphume sosula umlomo. Hayi umntwana sokhohliwe uphuma nenyama suka umsindo. Ya wena simangele kudlala ekamereni, ngidla imali yami ekamereni nomntanami. Bonga uma uNkulunkulu akubusisile so nala ukuthi kusemchashweni wakho noma kukwakho uye nedikini ngokuyovakasha.